nomkhulu. Ngithe angize la emsamo ngizokhuluma nani. Ngizobika ukuthi bese sizwile ukuthi niyakhala. Nithi nifuna sinihlabele. Ngithi angizochaza ukuthi akukhona ukuthi ngoba siniziba noma singasawafuna amasiko. Imali iyona engekho. Njoba nanishiye nje singenamali. Kusenjalo namanje. Into umehluko nje ukuthi izinto seziyabiza kakhulu ke nasezitolo. Njoba nazi ke nani ukuthi inkomo futhi ayihambi yodwa. Ihamba nembuzi. Ngithe angizonitshengisa nawo uwallet. Ukuthi njoba nani ushiya unganamali nje kusenjalo namanje awunamali. Onke lamakhadi ayakweleta. Alikho nelilodwa elinemali. Wena gogo nobantu Job usando kushiya nje uwena owazi kahle ukuthi ngisho umncwabo wakho sawenza ngemali yokukweleta. Asikaqedi ke nokuyikhokha leyo mali esakungcwaba ngayo. Nawe mkhulu umpingaphi uyazi ukuthi washiya singenalutho. Kunalokho washiya nezikweletu. Manje ke ngithi angizosho ukuthi asiphiki sizoyenza imisebenzi enikhala ngayo. Kodwa ke sengishiyele kunina ukuthi nawo amakhadi. Ngicela niwafakeke imali ukuze ngikwazi ukuthi ngiyonithengela zonke lezi zinto ezidingekayo ukuze sigcine wonke amasiko. Ngizowashiya lana ke amakhadi ngobe sengizwa ngani ke mase kungena imessage efonini ukuthi hayi ke sekulungile imali singenile. Ngoba manje hayi ukuthi ngoba singathandi ukwenza amasiko. Imali yona engekho. Niyazi ke nemsebenzi nashiya ingekho. Nemendo ayikho. Ngobe ke sengichecka ke ukuthi nizokwazi yini ukuyifaka imali emakhadini. Bengifisa ukunithengela noma unemenite ukuze nidle nehlise. Imali yona engekho ke. Niyazi nani ukuthi nashiya singakwazi ngisho ukuthenga ibraai pack la ekhaya. Nashiya nama fridge empty. Kodwa nawe ukusweet okuyiwona okungangamandla ami engikuthengile ukuthi nidle nobona ukuthi nihlukaniselana kanjani. Sengolindela ke ukuthi nifake imali ke ekhadini bese ke ngiqala ke ngizenza zonke imfanelo zenu. Yazi yabiza kahle tata le combo. Yazofana ngiphuma la emsebenzini ngidlule Bridge City ngiyoyithenga. Cha ise specially ngempela kujwayelekile ukuthi ishibhe kanjena. Umlilo wabafazi, ugazi nobheka mina ngedwa ngo180 kuphela. Cha ngifuna ukuphuthela. Ise police station amaphoyisa ngakusiza? Angizwanga. Sorry sis, wrong number. Wrong number sis. Bye. Yazi ngempela abantu bayangiqala. Hello, police station. Kade kushada ubhuti sebeyagwazana bayadubulana ozani nizosiza imhlola yethu. Mekusamnandi beshada benza amaphathi akekho kafonela amaphoyisa athi ozani nizodla. Mase beqala ke begwazana bedubulana fa igijime thina ke siyobasiza. Thina sakhiwe ngensimbini. Ngoba phela nathi sabantu nami njoba ngishiya ingane zami nje fa ngiphindele ekhaya ngiye inganeni zami ngisaphila. Thina isibhama singenini kuthina. Thina sigwazeki yini. Mase futhi kubibona hazi amaphoyisa aseSouth Africa, amaphoyisa aseSouth Africa. Kodwa futhi ibona abafuna siye intweni ezidangerous. Mase sifika lapha sesivuthisa inhlambu sibulale kwasana bese kuthiwa amaphoyisa aseSouth Africa ayathanda ukubulala abantu. Shoot to kill, shoot to kill. Esibahlaye besihlala besitshela ukuthi siyidudla. Abayilanda ke bona abasavane bodwa. Angije mina lapho.
Mina nje umuntu engibasizayo ufuna affidavit was a police station. Ababulalayo hambani. Asimdingi nathi la. Asifune isidumbula. Bahamba ubhalisana emamoshwari. Phela nasa sakhiwe ngensimba ngakhiwe ngesitini mina. Inhlamba yemngani kamuntu. Ahlulo senzo mewiwe abehlale bedlala ibhola lapha mina ngiyangikwazi na sports ngoyivika kanjani leyo nhlamba bese kuthiwa iqonde kumina. Ababulalane nje basiyeke kanjani. Fana laba abamani basifonele nje ebusuku. Umuntu akutshela indaba yokuthi hey phoyisa sebengiphuca imoto bengise robotini. Natshelo bani ukuthi fanele ume robotini elibomvu ebusuku. Uzazi kahle ukuthi uyakwamashu uzome robotini elibomvu. Akumiwe robotini elibomvu ebusuku uyadlula man. Habe uncamela ukuthi usave wena kusave imali yethikithi u50 ngoba kufanele thina sisukeke ebusuku siyongena indaba zeni mase nihijack. Hayi nisiyekeni thina. Nami ngumuntu. Wephoyisa makhanya uzongizwisa nabo abantu besibhedlela la. Uyangizwisa kodwa wemakhanya. Angazi labantu ukuthi bacabanga ukuthi thina kanti sakhuwe ngani. Isibhama somngani kamuntu kwahluleka oTupac lapha. Wahluleka nobalo isidulo umthandi uNotres BG. Ngiyayifuna nje mina imali yami. Angenze ngidlale wena. Sewufuna iqatheli noboya, ngakunika mina iqatheli noboya ukuthi into yakho ayivukanga akuyona inkinga yami. Ngabe bafikile amadoda ayazi into ayenzayo, athenga adla akhokha. Ngifuna imali yami ke mina, angizudlala wena. Nase garage akuthiwa ngoba wena akwazi ukudrive imoto uzoyithatha mahali. Hlala ukwenza ukulungela mina ngiyayifuna imali yami. I'm sorry. Usorry ini? Uzoba sorry ngemali, ngifuna imali yami mina. Otherwise umhlaba wonke uzoyazi inkinga yakho. Ngifuna imali yami. Madlala wena mina. Noma sengamali engikhokha uhalf nje. Uhalf wani? Habe. Ha, ngabe nami ngikunika iqathela uhalf wena uhluleka ukulidla iqathela lami beliphelele. Ufuna imali yami mina. Ngizeka ngalutho nje. Ubuthanda phela ukuthi ngenzeki. Wena ungenelana eKFC uyothenga inyama uzazi kahle ukuthi uneyisini. Ufuna imali yami mina? Ngisukuma nokunibingelela nginihalalisele nonke eniphumelelile ukuthi nikwazi ukuthi nize njoba sizofihla umntakama namhlanje ngithi nizisizile nakwazi ukuthi niphumelele namhlanje ngoba kule ndawo yakithi akuvamisile ukuthi sibe nemingcwabo ewuhlobo oluphambili kakhulu besihlale sibabona ke abantu omakhelwane behanjelwa abantu bencwaba sisho sithi mhla kwashonwa la ekhaya siyobatshengisa ukuthi umncwabo into enjani. Kusho ukuthi ke umntakama mina ngezwe kwifone ukuthi akasekho. Ngithathela nje iPhone 6 yami ngithi ngiyicheckela WhatsApp ngoba le enye iphone kangade ngikhuluma nomngani wami ngine international call and kwi-iPad yami ngangihlalele nje ku Facebook. Hayi ke mangithi ngiyayithatha iPhone 6 how umntakama akasekho. Into yokuqala nje yangifikela ngathi oh my god engabe sizokwenza njani ngeRange Rover yakhe. Kwasho ukuthi ke uNkulunkulu wangibusisa ngendoda enhle, indoda enomqondo futhi indoda engithandayo. Ngathi uma ngimtshela umkhonyana wami wanginika ikhiye zakhe wathi angithatha iMercedes yakhe ngiphuthume ekhaya ngoba iMercedes yakhe igijima kakhulu kuneJeep yami. Hayi ke mangifika ke ekhaya kube ukuthi hayi sekufanele siqale amalungiselelo. Njoba nibona nje kuhle kangaka we only had 1 week to prepare for all of this. But ke kwasho ukuthi ngoba vele sabantu abangaswele sakwazi ukuthi sikhiphe imali eshisiwe siqashe abantu sibize abantu njoba nibona nje nasemnyango kudilike igoli kudilike ikapa ayikho number plate engekho khona ngisho imoto evela koMpumalanga basihambele labantu noma khelwane bazongifakazela ke kuyaqala endaweni yangakithi ukuthi kube nomuntu ozongcwatshwa ngebhokisi lensimbi kuyaqala ukuthi kube nomncwabo osohlobeni oluphezulu kangaka. Ingakho ke ngithanda ukuthi ngithathe leli thuba nginibongele nina enikwazile ukuthi niphumelele ngoba angazi kophinde kuthathe isikhathi esingakanani futhi ukuthi kule ndawo sibe nomncwabo ophezulu kangaka. Bese ngicela ke bazalene ningibeke emkhulekweni ningibongele kuJehova ningibongele ngendoda angipha yona ngoba umkhonyana wami uhlukile kwamanye amadoda.
akuvamisile ukuthi ube nomkhonyana okuthandayo onemali omuhle ongakufebeli okwenzela yonke into aphinde akuzalise nezingane ezinhle aphinde akusupporte ngayo yonke indlela. Ngithi ke bazalwane ngibongeke nazikhulumi esibe nazo namhlanje. Abanye mhlambe bazomangala ukuthi indaba engekho okhulumele omakhelwane. Akekho ke umakhelwane okustandard sethu la ekhaya kule ndawo. Ingakho ke udadewethu nje ekhulunyelwe abangani bakhe baka Facebook ngoba ibona abantu abaze babe kwiclass lakhe. Sengizocela ke ukuthi inkonzo njoba isizophuma sizohlangana ke ekhaya kunama makhi ekhaya ke sinomuzo omkhulu abakwaziyo bayazi ukuthi sinama dining room ayi2. Ngizocela befundisi bayongena ema dining room endlini, tables will be ready. Zonke izinto ezobe seyibalindile. Ngicele bonke abama graduates bahlale kule makhi engasekuqaleni enama aircon. Bese ngicela bonke ke nje abanye bahlale kule enye imakhina khona izobe zikhona zonke izinto. Bese ngicela labafana abebekade bemba umgodi behlinza nezilwane ukuthi bangangeni kwimamakhi bangangeni nasendlini sizobalethela izinto zabo ngesithebe eminyango. Ngiyabonga abazalwane. Hello? No, angiyeni nokuthula. Uthenjiwe. No, kushuthi wrong number. Hayi kodwa lutho phela bhuti singakhuluma. Kungenze ukuthi uNkulunkulu okwenzile ukuthi udayele inamba yami ngoba ubefuna ukuthi asihlanganise njengoba kuyiwinti ukuze sifudumezane. No bhuti ngicela ungalivali bandla ucingo ngicela si-arrange ukuthi sibonane ngoba lezi zinto ayijwayele ukuthi kwenzeke ngaphandle mekuwukuthi kuthanda inkosi ukuthi sibonane. Cha kungeke phela ziningi kangaka izinamba eSouth Africa wena uma udayele yami. Uyabona ukuthi lento yethi idalwe ezulwini. Khohlo unokuthula. Ukuba uNkulunkulu ubefuna ukuthi wena ube nokuthula ukuzodayela inamba yanokuthula. Njengoba udayela inamba yami nje ingoba kufanele ube nami. Ngiyabonga. Yebo bhuti. Yebo. Okay. Sohlangana nini? Workshop. Kulungile ngiyabonga. Ngesingile. Hayi phela kulungile unokuthula uzomyeka ngoba nje besakunika nezinamba eziba ama wrong number nje kushuthi into engavunyiwe ngisho ezulwini le yakho naye. Ngiyakuthanda. Kambe uthe uba igama lakho? Oh. Ngiyalithanda nalo, ngilithanda njengawe. Okay. Okay, ngizokubona ntamba manje workshop. Ngizokugqokela. Okay. Nami ngizobe ngizobe ngigqoka ijacket emhlophe bese ngifaka irose elibomvu la ngasenkinobheni. Ngiyabonga futhi ngiyakuthanda. Okay, ngizokubona ntambama. Bye. Cishe bahamba nami ubusika yazi nganenhlanhla. Empilweni yami yonke ayikho inyanga engiyinyanya njengoFebruary. AwuFebruary uyabukisa ngathi. Engidinayo nje indaba yeValentine. Valentine's Day ayikhipha ubuclever umuntu wesifazane. Imali kufundise nje ukuthi ikhekhe lakho lumalini. Ezinye ingane zithola izimoto ama Mercedes, ezinye zithengelwa imizi. Sina simane sithengelwe inkomishi zetiye nje ibhalo I love you. Sithengele no teddy bear, into ozoyenzani teddy bear undala kangaka. Abanye abatholi lutho. Kwenkathi uzuyithengele wena igift nawe usufuna ukuthi phela ungene into enibonakala ukuthi nawe unayo ubay. Ukuba kuya ngami nje abiyavala indaba yeValentine. Ngoba manje manje ukukhumbuze nje ukuthi unekhekhe la kaPep noma unekhekhe la seboutique. Mina nje ngavuma kudala. Elami ikhekhe nje akuyona lenhlobo enza umuntu mhlawumbe afuna ukungena egarage. Mhlawumbe no petrol ngawuthola kanye. Futhi angazi kwakwenze njani. Hayi khona amantombazana abusisiwe la ngaphandle.
Ngiyabona futhi le ndaba yekhekhe ayingabuhle. Khona amantombazana amambi njengathi indwangu yokukorota. Kodwa mana athole nje umuntu ozomenzela yonke into. Futhi ayivalwe nje ngempela iValentine ngeke. Angifuni ukuqamba amanga. Ngiyayinyanga nje iValentine. Imani ngikhumbuze nje ukuthi amakhekhe awafani emhlabeni. Khekhe nekhekhe likhipha into ehlukile. Futhi wena khekhe lami ayisheme ubukusile ngamezweni. Kuyo yonke into la sithe ngathola imagi engahambelana nochocolate. Ingane ithola imoto ntombi sithola imizi abanye bathola ama trip ayaphesheya abanye bathola ikhwama noma kuthiwa ifake ke kodwa isikhwama keke sinalo igama angisatholi ne fake ke nje hayi khekhe lami hayi ubukusile ngamezweni angifuna ukuqamba amanga basalwane isikhathi sephasika ngisithatha njengesikhathi sokubuyisana nokuxolelana njengoba nomdali wethu ehlisa indodana yakhe ivele esulwini izothethelela izono zami nezakho niyayiswa leyo ndaba basalwane bami uphu amen like basalwane kungakho kumele amazwi ayisikhombisa ashiwo indodana yomuntu sebeyibethele esiphambanweni kumele siwakhumbule njoba kuyisonto lephasika. Amen basalwane bami. Amasu oqala washo. Wathi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Funda ukuthethelela mzalwane wami. Mzalwane xolisa inhliziyo. Kodwa ke basalwane singabathethelela abasikweletayo. Usuke yazi into ayenza umuntu mekweleta sebaleka nemali yakho. Khokhani imali zethu. Wabe sethi namhla uzoba nami eparadise. Weyiswa lo ndaba msalwane wami. Wayengasho-ke ishisa nyama paradise. Wayengasho-ke iparadise bar. Wayengasho iparadise nightclub. Wayishindaba yokuthi uzoba nami eparadise. Wena msalwane wami yini oyenzayo eyokubeka eparadise mhla kufika insuku zakho zokugcina. Eyiswa lo ndaba msalwane wami. Wabe sethi nansi indodana yakho nangu unyoko. Uphu amen basalwane. Hayi lezinto esenizenza. Senijola nonyoko. iBhayibheli lifuna indaba yaBen 10 basalwane. Ayikho indaba yaBen 10 eBhayibhelini basalwane. Yekani ukujola nontanga boma benu. Haleluya. Yekani bomama ukujola nontanga bamadodana. Kodwa iBhayibheli lisho lutho ngosugar daddy. Siyekeni sijole no sugar daddy bethu. Haleluya. Wabe sethi uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Uyiswe lo ndaba. Ashonga ukuthi girlfriend yami, boyfriend yami ungishiyelani na. Ashonga ukuthi mngani wami ungishiyelani na. Khohlwa umuntu osemhlabeni. Hlala uNkulunkulu wakho. Hayi lezi zinto esenizenza. Ningafuna abantu banishiye. Nize nidlisa izingane zabantu. Nithatha ama super glue nivala amakhekhe ezingane ngoba ningafuni banishiye. Hlala uNkulunkulu mzalwane. Yathi indodana ngomiwe. Uma ithi yomiwe mzalwane wami uyiswe leyo ndaba. Yayingathi yomela isavana. Yayingathi yomela ishampeni. Ayikho leyo nto eBhayibhelini. Wayethi womele uthando lukaNkulunkulu. Engabe wena uyalomela na? Engabe wena womelani mzalwane wami? Engabe wena njoba kuyi weekend ephasika nje uthini? Ngabe uthi jabula mphimbo wami kukhona utshwala obuzokwehla. Hoba wrong ke mekuthi ukhala ngamasayida. Uyoba wrong mzalwane wami uma ukhala ngamashampeni. Ngoba eBhayibhelini kukhulunywa ngered wine qha. Nisixolele ke thina siphuza ired wine ngoba siphuza into ebusisiwe. Haleluya. Wabe sethi kuphelile. Wovuma ke mzalwane mase kuphelile. Wovuma ngeinsuku zokugcina. Ungabambele lento engekho. Hayi lento eniyenzayo basalwane bami. Womfica umuntu senkonoshele
usenkonoshele into abonayo ukuthi siphelile mase kuphelile mzalwane wami yeka yingakho nami iboss yami ngayitshela ngathi kuphelile ngoba yengafuni ngilove emsebenzini mekumsombuluko nolesihlanu ovuma bese kuphelile haleluya wabe sethi ezandleni zakho ngibeka umoya wami msalwane wami wena wakho umoya ubekaphi ubeke ezandleni zikaNkuluNkulu ubeke entweni ezinhle ungawubeki entweni zasemhlabeni wena uyothi mhla olwakho usuku lokugcina lifika uyothi wenzani emhlabeni uyothi yini enhle owayenza asifunde bazalwane ukwenza izinto ezinhle asifunde bazalwane ukuthi sigeze inhliziyo sijabulisane wathi ukuthi mhla kufika usuku lokugcina imizuzu yokugcina uyojabula ungambuka umakhelwane enesizungu ungayibuka indoda yamakhelwane umfazi ehambile eyesontweni ibhoreke ukhona mzalwane hamba ojabulisa haleluya mina isifiso sami ukuthi uBeyonce angithinte sihlale phansi sikhulumisane ngoba uyindodakazi yami ngamnika ikhaphuli eyayivakashe ngo1984 ehotel engangisebenza kulo eThekwini ngasemtateni shuthi ngimnika labantu ngoba ngenzela yena ukuthi abe safety ngoba kwakusanezimpi ke kunezimpi zodlame la eThekwini ase ngithi mina hayi ke indodakazi yami angiyinike labantu bayomkhulisa phesheya hayi ke ipheleke iminyaka ngilonga imfuna ngize ngimbone ke sengimbona kumabona kude ngithi mina hawu ngoba igama lakhe ngangimuphe lona kwakuubusisiwe shuthi bamshintsha ke bambizwa ngokuthi uBeyonce maye sengizamile ke ngibhalela kokhumbula ekhaya bangiphendula ke futhi kakhumbula ekhaya base bekhala ngokuthi imoto zabo ngeke ikwazi ukuthi ifikelele phesheya ngoba upetrol uzobiza kakhulu ukuthi sidrive siyokhulumisana naye le phesheya manje mina isifiso sami ukuthi uBeyonce abuye aze ekhaya soxoxisana abone nodadewabo nabafowabo angifuni imali yakhe ngifuna nje ukuthi abuye alazi igazi lakhe ngoba namadlozi ayakhala ekhaya kumele sizomfaka esibongweni sakhe sangempela simenzele nesiphandla simbike edlozini ngoba manje uzohamba abone ngathi izinto zakhe ayisahambi kahle abone ngathi mhlambe nomendo wakhe awuhambi kahle kanti cha kumele abuye aze ekhaya azobonwa idlozi azonyathela emagcekeni asekhaya angifuni yona imali yakhe ukuthi nje phela nami ke kube buhlungu mase ngibona ingane yami sekuthi ngiyibona nje ko TV ngiyafisa ukuthi ngimbone silishintshe kahle negama ngoba manje igama lakhe laziwa yidlozi ubusisiwe manje bese bembone sewoBeyonce nali idlozi aliphatheki kahle ngithi mina ke ngicela ukuthi uBeyonce mewuthola lo myalezo azi ukuthi thina siyamthanda ekhaya futhi kwangakhona ukuthi siyamlahla ngangenzela yena ukuthi abe safety ngoba kwakusanodlame kushawa amatoyitoyi siyakuthanda thina Beyonce siyesihleke lapha ekhaya mase sikubona sithi hawu nangubusi siyakusupporta futhi yonke into yakho yenzayo na umsebenzi angifuni ngisho ukhipha isenti ngiyokwenzela mina ngemali yami shuthi nje uBeyonce wayeyingane nje eyikhululekele ethanda ke nje nokusina nasesontweni ngangike ngihambe naye sasonta naye nginazo nje nezithombe ithalente lokucula nje into nje abanayo esemncane futhi ufuze mina ke mina engamupha isiphiwo sokucula kodwa ngalokho angisho ukuthi mhlambe khona esengikufune imalini zakhe vele phela umama zonke izingane zakho kuba khona oyifuzisa ngakho shuthi uyena ko wathatha ithalente lomculo manje hayi nasemakhwayeni imina nje nasesontweni imina nje ngeke ngiqala ingoma kuyaziwa ngoba bekuyisifiso sami ukuthi alethe nomkhonyana ukuze sibashadise kahle simkhiphe ekhaya egcekeni ngokosiko
hayi ama-sports into ayayithanda nje yena wayethanda ukusina mekunemicimbi nje hayi kwakuyena impela ophambili osinayo kwaziwa nje ukuthi awu hayi beze besho futhi abantu bethi hayi ingane yakho inekhono inomzimba nje olulu uyashesha nokubamba ke into nje wayeyibona kanye awuseyayenza useyayazi nengoma nasesontweni kwakuze kuthiwe nje hawu nomculo abuye nje bandla zekhaya nginazo nje nezithombe zakhe emncane zikhona lapha ku-album ezinye ngiyibekile ekhaya kwi-room divider nedlozi libona ukuthi hayi ke ingane isishadile ngoba manje uyena unkosazana wami lapha ekhaya manje uma kuwukuthi azenzeki lezi zinto kuvimbeleka nalabo bezemva kwakhe ukuthi izinto zabo iqhubeke abanye abayitholi nje imisebenzi ngoba fanele ngimkhiphe ngokosiko ngizomenzela nomemulo ukuze yonke into iqhubeke ihambe kahle